This man was speechless mayebuza ukuthi how come ungene kanjani ungagqokanga wena ingubo yomshado, ngoba kukhona abacabanga ukuthi bazongena ngeindlela zabo and liyezilanga and lelo langa lelo muntu uyoba speechless, uyobe engazi nokuthi uyophendula athini ngobe bedlala esontweni. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngomduduzi Shabangu, ngiphinde ngibingelela abangcwele kuzona zonke izindawo ngegama elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. La kufinyelela khona nje le message ngithi ngiyanibulisa futhi nginithanda nonke ngendlela emangalisayo. Ngiyabonga nje futhi ukuthi nithuze le channel, ngiyabonga ukuthi niyakhomenta futhi niya-subscribe, niya-like ama channel members, ngiyanibonga kuwo wonke nje umuntu oparticipate-ayo ngandlela ethile nganoma ngabe yipi. Ngiyanibonga futhi uNkulunkulu emuhle anibusise. Asivele nje singene kwi-message ya namhlanje engize ngayo la etholakala kuMatthew ku-chapter 22, la khona siqhubeka khona le ndaba le ekhuluma ngendodana yenkosi elungiselela umshado, elungiselela indodana yayo. Kulapho nje la siqhubeka khona, ngithi sigcine lapha ya ku-verse 9. Ake siqale futhi kuye nje uverse 9 bese sayiqedelela. Umfanekiso lo owawukhulunywa nguJesu Kristu ekhuluma ngokuthi umbuso wezulu unje ufana, and njengoba ufanekisa uletha ilanguage ezoba simple kwabalalele ngaleso sikhathi leso, and ilanguage futhi esimple even nakuthini ukuthi sikwazi ukuthi sizwe, ngoba manje ukuba evele nje wathi umbuso wezulu nje angaletha umfanekiso kwakungeke kuze kube lula ukuthi bayizwe lento, kodwa manje uyenza ukuthi ibe lula ngokuletha umfanekiso ukuthi umbuso wezulu uyindawo enjena kahle kahle nakho kwenzakalayo embusweni wezulu. But uma ngabe kuwukuthi awuyizwanga from verse 1 njengoba ngithi soyiqala ku verse 9, ngathi nje ubuyele kwi-message ya previous okungasho ngithi upart 1 ke lena ke kube upart 2 ngoba siqhubeka lapho ukuze uzokwazi ukuthi uyijoine kahle. Ithi ke ku verse 9 ngiyiphinda ngifunda bese siqhubekela phambili. Ithi therefore go into the highways and as many as you find invite to the wedding. NgesiZulu ithi ke ngakho-ke hambani niye ezinhlanganweni zezindlela nibizele emshadweni bonke eningabafumana. Highways ey'nhlanganeni zezindlela la nje kukhona khona abantu nibize bonke eningabafumana. Iyona message kahle kahle le eyasembusweni, kuyamenywa embusweni, i-invitation. Abantu bayabizwa, babizelwa embusweni, kumenywa wonke umuntu. Ingakhethi therefore go into the highways, niye kuzona zonke la kuhlangana khona indlela la nje kunabantu khona nifike nibabize. Elona lona ivangeli kahle elokubizela abantu embusweni kaNkulunkulu betholakala kuzona zonke izindawo. Lelo vangela sikwazi ukuthi silivalele ngaphandle. I-message lesingakwazi ukuthi sithi ngeke sisayikhuluma mhlawumbe manje sokhuluma i-message yokubiza abantu sibabizele emasontweni, ngoba abantu ababizelwa ngemasontweni kodwa abantu babizelwa ukuthi beze embusweni kaNkulunkulu. Ngiyangathi ukukhuluma ke ngayo ke kwi-part 1 yakhona. Namhlanje nje ngiyaqhubeka. Ithi ku verse 10, so those servants went out into the highways and gathered together all whom they found, both bad and good, and the wedding hall was filled with guests. Zaphuma ke inceku ku verse 10. Zaphuma inceku zahamba zagcwala kuzona zonke indlela. Zilokhu zihamba ziyamemezela. Ngithi uJesu lo uletha umfanekiso uthi umbuso wezulu kanje. Ziyaphuma ke inceku zihamba zamemezela ukuthi kunomshado, inkosi ishadisa indodana, nimenyiwe, inkomo isihlatshiwe, nakho konke okunonileyo kukhona, ninawo zani nize emshadweni. Lithi mabephuma besabalala kuyona yonke indawo, bahlangana babebiza ngisho nabahle nababi, bonke babebiziwe, and bonke bafike bagcwala laphayana eholweni la okwakunomshado khona. Yilokho kwenzakalayo ke even namanje nje nami engikwenzayo yikho lokho, ukuthi ngibiza wonke umuntu. Ngizothi noma ngabe kuthiwa ubad kangakanani,
ngizothi nawe wamukelekile. Ngizothi noma ngabe kuthiwa ugudi kangakanani nawe wamukelekile, ngoba ukuthi ubhedi noma ugudi uma ungakavuma uJesu njengenkosi nomsindisi noma abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho, usuke ungakawenza umsebenzi, usuke ungakapheleliswa. Singakho kubizwa ababi nabahle, ngoba manje ungakaconfess uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi okuphila kwakho, noma ngaba muhle kangakanani, awamukelekile lapha emshadweni. Iyona message nje le engilokhu ngiyidlulisa. Ngizothi ngibiza wonke umuntu noma ngabe yimuphi, ngifana nazo zonke ezinye izingceke ezibalwa uJesu lapha ezithunyiwe zigcwele kuzona zonke indlela, ukuthi bizani bonke abantu beze emshadweni, ababi nabahle. Uma senibiziwe ke kufanele namkele uJesu abe inkosi nomsindisi. Uyamconfessa uJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. Mhlawumbe message lena osuyizwe kaningi, but uma ngaba akakayenzi kufanele uphinde futhi uyizwe up until uze uyenze, ngoba akubizwa abantu la ukuthi mabeze emshadweni bazoba abasonti nje kuphela. Uma ungakubhekisise kahle, njoba lithi izwi likaNkulunkulu nje beza bafike bagcwale hall laphana kugcwele bonke abamenyiwe, bafike bagcwale hall. Uma ungakubhekisisa umhlaba njengoba ungaka, njengoba siphile emhlabeni, baningi abantu babiziwe, le hall abagcwele kulona bagcwele emasontweni. Baningi abantu babiziwe bagcwele emasontweni. Amasonto maningi anamagama amaningi ahlukene, but nje embusweni kaNkulunkulu ihholo elilodwa eliyi-1 embusweni kaNkulunkulu. Bonke njengoba bebiziwe kubizwe ababi kwabizwa ngisho nabahle. Mina-ke ngizothi ungajabuleli ukuba sebandleni elithile elinegama elithile uma ngabe kuwukuthi abakutsheli ukuthi kufanele uvume uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi okuphila kwakho, ngoba kufanele noma ngabe ukuphi, noma ngabe ukuliphi ibandla, noma ngabe isonto, kufanele umvume uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi okuphila kwakho, ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Meaning asikhulumi ngoJesu wafa waphelela ethuneni, kodwa sikhuluma ngoJesu yebo wafa wafakwa ethuneni, kodwa ngosuku lwesithathu waphinde wavuka wakunqoba ukufa. That's why simemezela uJesu Kristu, ngoba uyena yedwa owanqoba ukufa ngosuku lwesithathu. Kuye kunokuphila. Lithi izwi yena uyindlela neqiniso nokuphila, kukho kunye ukuphila ngaphandle kwakhe. Uyena owakwazi ukunqoba ukufa. Bonke abayokwazi ukuthi basinde yilaba abayokholwa kuye, ngoba nabo bayokunqoba ukufa hayi ngamandla abo, kodwa bayokunqoba ukufa ngokukholwa kuJesu. Then mase sikholwa kuJesu, then ke manje bese siyakwazi ukuthi sonke sinqobe ini ukufa. Ingakho sibizwa emshadweni wendodana yenkosi. Ngeke ngathi ukuyichaza last uma ngikhuluma kuPart 1 ngithi mina uma ungakuyibhekisise kahle lenkosi nguNkulunkulu, indodana nguJesu, and bonke laba babizwayo, ngoba awuzwa la ukuthi umakoti ngubani. Okusobala ukuthi umakoti yiwo lama guest abizwayo, yibo laba babizwayo. Laba babizwayo ke bawumakoti wani wakhe lo oyindodana oshadiswayo. But ake siqhubeke nayo le ndaba ukuze nje sokwazi ukuthi sizwe kahle. Verse 11, but when the king came in to see the guest, angithi manje yafika inkosi isizobona ke bonke abamenyiwe, bonke ababiziwe lapha, he saw a man there who did not have on a wedding garment. Wabona indoda ethile la kulama guest, phakathi kwama guest, but le ndoda ayigqokanga a wedding garment noma ingubo yomshado. Angithi ke manje abantu bayabizwa, babizelwa emshadweni. Njengoba bebizwa nje kuthiwa wozani nonke, yonke into isilungisiwe. Mina ngothi uJesu embusweni wezulu konke sekulungisiwe. Abantu nje sekuwukuthi beze bangene embusweni wezulu. Kodwa manje ukuze bekwazi ukuthi beze bangene, nayi ke iparable la uyayiletha ukuthi but mayifika inkosi iyabheka, iyawabona bonke abamenyiwe, kodwa manje khona this one man and lona yena akagqokanga ingubo yomshado. And uma ungakubhekisise kahle, this one man irepresenta vele bonke abantu
abadecide ukusayida na this one man. Yebo, this is one man ongomubi, kodwa manje bonke abayowela kulo omubi nabo batholakala be omunye walendoda eyodwa etholakala ingagqokanga ingubo yomshado. Angithi nje abantu bebizwa nje kuthiwa beze bonke, inkosi imemile ukuthi abeza abantu emshadweni wendodana yabo. Mase befikile abantu bayalungisiswa ukuze bezokwazi ukuthi bagqoke, but abantu mabethi besathi basalungisiswa, abanye babantu baye bajabulele ukuthi mase befikile bethole i-crowd, bethola ukuthi hawu nali ihholo ligcwele, and phakathi kwale hholo phela kunento eziningi ezenzakala. Ngithi mina ngithe uma ubheka wonke umhlaba ngobungaka nje ugcwele ngamabandla ahlukahlukene anamagama ahlukahlukene, and sonke sithi sikhonza uNkulunkulu oyedwa, sonke sithi sikhonza uJesu Kristu oyedwa, and njengoba sibaningi sigcwele amabandla kangaka emhlabeni sihlukene ngamagama namabandla amaningi, but embusweni kaNkulunkulu sigcwele ihholo elilodwa. And manje ke kuleli ihholo ke esikulona elilodwa lasembusweni, njengoba sibizelwe emshadweni wendodana yenkosi, abanye bathema befika bajabulela nje izinto ezenzakalayo, bagcwala ukudlala ngaphakathi emasontweni. Abanye bajabulele ukusonta, kanti uma ungakuyibhekisisa indaba kaNkulunkulu ayisiyona indaba yokusonta. Indaba le ye-relationship yomuntu noNkulunkulu, hayi ukusonta. Kuhle sihambe semasontweni siyokhonza, but ungajabuleli nje ukusonta ukuthi mina sekufika ilanga lokuthi ngesontweni ngigqoke ijoyini nami, or mhlawumbe ugqoke ijoyini ugqoke kahle uhambe esontweni. Ungajabuleli ukusonta, ungajabuleli lama group ahambe ekhandwa laphayana. Lama group lawa akhandwayo laphayana emasontweni yiwo lama group enza abantu ukuthi bathe sebemenyiwe kwathiwa wozana emshadweni, kuphinde kukhishwe futhi nengubo yomshado, kuthiwa nayo ingubo yomshado, kodwa abantu batholakale bona bebhizi bedlala emagrupini, bedlala laphayana, bedlala isonto. Abantu busy playing church. Yini enza lokho ukuthi abantu badlala isonto? Ingoba manje ba-excitedwa yiningi elenzakalayo. Uma ungakubhekisise kahle nje, njengoba izwi likhuluma kanje ngendaba yengubo yomshado, ake si-reverse esencwadini kaGenesis. Uma ufunda kuGenesis uzothola ukuthi uAdam wathi uma ngabe esonile beno-Eva bayithola benqunu, but before bone babengayiboni benqunu. It means babevele begqokile, hayi ukuthi bebengagqokanga, bebevele begqokile, but abebegqokile okaNkulunkulu, babegqokiswe uNkulunkulu, babegqokiswe ingubo kaNkulunkulu. That's why bebengaziboni nokuthi banqunu. But kuthema sekungena isono, lesi sono sakhipha ingubo kaNkulunkulu, thema kusuka ingubo kaNkulunkulu ade beyigqokile, base besala beyibona ukuthi banqunu abagqokile. And bathe uma sebeyibona ukuthi banqunu bagijima bathatha amacembe ezihlahla ukuze manje bekhanda ingubo yokugqoka. But uNkulunkulu mangabe sefikile kubona wabakhipha lamacembe ezihlahla, ngoba angeke sizame ngemizamo yethu ukuyigqokisa. Njengoba nje uJesu enza lo mfanekiso wengubo yomshado, lo etholakala engayigqoka ingubo yomshado, shothi naye lo wayezamile ukugqoka eyakhe ingubo, mhlambe kwakwamacembe ezihlahla, njengoba nje uAdam noEva bazama ukuyikhandela yabo ingubo emveni kokuba sekusuke kaNkulunkulu. Lona naye obvious naye wayigqoke yakhe yemizamo yakhe. That's why watholakala eyakhe ingafani nale eyingubo yomshado. Ngizothi mina ayikho imizamo yethu esingazama ngayo yokuthi sizame ukuyigqokisa thina ukuze samukeleke kuNkulunkulu. Ayikho imizamo yethu esingenza ngayo ukuze samukeleke kuNkulunkulu. Okwethu ukuthi masibizelwa kuNkulunkulu iba ne-relationship noNkulunkulu. Leyo relationship ukwazana, umazi naye akwazi, ukwazana naye kuzokwenza ukuthi bese uyagqokiswa eyakhe ingubo. But ayengibuyele ngiqedelela indaba kaAdam noEva. Wathi uNkulunkulu mangabe bakhipha le yabo le beyikhandela ngamahlahla ezihlahla, amacembe ezihlahla, wabulala lithizwe likaNkulunkulu amazinyane. Uma eqeda ukubulala izinyane wabagqokisa. Ubagqokiswa ubani? nguNkulunkulu.
ngoba umuntu ugqokiswa uNkulunkulu. uNkulunkulu wabagqokisa ke manje isikhumba sezinyane bagqoka, and-ke leso sikhumba sezinyane nalelo zinyane lali representa okwakuzokwenzeka emva kwesikhathi esithile, ngoba umuntu after esonile wona umuntu uNkulunkulu walenza icebo ukuthi ke manje kuyofanele kufike ofana nezinyane ongenasici ongenasono ozofika beyiwundlu naye okufanele ukuthi mayesefikile emhlabeni abulawe, and igama lakhe loyo nguJesu Kristu owabulawa kwachitheka igazi lakhe, and siyezwa ukuthi futhi igazi lakhe lisicimela izono lithethelela izono igazi lakhe, and akukhona nje kuphela ukuthi kwachitheka igazi elisithethelela izono kuphela, kodwa njengo-Adam no-Eva abagqoka isikhumba sewundlu, bonke abakholwa kuJesu Kristu. Angikhulumi mina ngabantu abadlalayo emasontweni, angikhulumi ngabantu abajabulela ama-positions amasonto nje, ukudlala nje, ukukhanda ama-group asemasontweni. Ngikhuluma ngomuntu othema eza kuNkulunkulu, wafuna ukuba ne-relationship noNkulunkulu, wafuna ukumazi lo Nkulunkulu amkhonzayo, wazana nalo Nkulunkulu amkhonzayo, onjalo ube esegqokiswa naye ini isikhumba sewundlu. Isikhumba sewundlu ngubani? nguJesu Kristu, meaning ube segqokiswa ubani? uJesu Kristu. Ngiyazi kwabaningi indaba le engazathi angeke izicace, but ithi ngiyifunde ukuze izokwazi ukuzwakala kahle before ngibuye la. Asiye kuGalatians 3:27 ukuze sokwazi ukuthi lento engiyikhulumayo ifakazeleke kahle, ngingayikhulumi nje. It like me Galatians 3:27, for as many as you were baptized into Christ have put on Christ. Angiphinde. For as many as you have baptized into Christ have put on Christ. Njengoba ubuningi benu nibhabhatiselwe kuKristu, nimbathiswe uKristu, you have put on Christ. Angithi manje sibhabhatiselwe kuye uKristu, manje akukhona nje ukuthi sibhabhatiselwe kuye futhi we have put on ubani? uKristu. Sifake isikhumba sakhe, lesi sikhumba sakhe nguyena uKristu uqobo lwakhe. Ingakho ke manje labo kuyibona abathema bebizwa batholakala begqoka ingubo yomshado, yilabo abathe babebhabhadiselwa kuKristu, bagqoka uKristu. Njengoba begqoka uKristu, uKristu uyingubo yomshado, and manje ngaphandle kaJesu Kristu, ngaphandle kwakhe angeke ukwazi ukuthi uyithole le ngubo yomshado. That's why ungakujabuleli ukusonta kanti akushunyayela ivangeli likaJesu Kristu. Ziningi izinto ezenzakalayo emasontweni, kuningi ukudlalwa okukhona emasontweni, and abantu bagcina bekhandiwa abasonti, abantu bagcina benziwa abantu abathanda izinto zezwe, abantu bagcina benziwa abantu abathanda abafundisi more than uKristu. Kanti sibizelwe uKristu, sibhabhadiselwe kuKristu, then sigqokiswa uKristu. And manje ukuze konke lokho kwenzeke kufanele umuntu ezwe izwi, athi mayeselizwile izwi ebizelwe umshado nendodana yenkosi, athi mayesefikile bese manje ezofuna ukuba ne-relationship nobani? noJesu Kristu. Ngaphandle kwalokho you will be wasting your time, uhamba isonto, udlala nje emasontweni, utshelwa nje ngevangeli likwenza ukuthi ithande izinto zezwe elihambisana noma prosperity. I'm not against ukuthi umuntu uNkulunkulu angamprospera, uNkulunkulu angaprospera nganoma ngabe banafuna ukumprospera, but akusikhona okwethu ukushumayela ivangeli lokuprospera, okwethu ukushumayela ivangeli elibiza abantu. Mase befikile abantu bese sibatshela ngoKristu, sibadlulise kuthina sibase kuKristu, and uma befike kuKristu bazobhabhadiselwa kuye, bagqoke bani? uKristu. But asiqhubeke nayo le ndaba. Le ndoda le ithi ku-verse 11, but when the king came to see the guest, he saw a man there who did not have on a wedding garment. 12, so he said to him, friend, how did you come in here without a wedding garment? And he was speechless. Uyambuza ke futhi yazi nje uJesu inkosi ngendlela engakhona, uzumbiza friend, ungene kanjani la wena ungagqokanga ingubo yomshado?
ave balekile lalela kuNkulunkulu kuyaqokwa and manje ukugqokwa la kuNkulunkulu siqoka ngokukholwa kuJesu. That's why uma ngakubhekisisa kuMatthew chapter 6 uthi uma ngabe echaza uJesu lapha na kuMatthew 6 lokhu ufunda nje ethi ningakhathazeki ukuthi nizodlani nizogqokani nizophuzani konke lokho uthi ningakhathazeki ngakho. Uma ungakubhekisise kahle ingoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ukudla lokho esikhathazeka ngakho akubalekanga kunokudla okuyiswi. Uyazi ukuthi lezi impahla lezi esikhathazeka ngazo lezi esizigqokayo malanga wonke sikhathazeke ngempahla uyazi ukuthi ayibalulekile kunempahla ongayigqokiswa nguye uNkulunkulu uqobo lwakhe. Konke sikuphuzayo kubalekile kunegazi lika Jesu Kristu. Ingakhethi ungakhathazeki ngazo zonke lezo zinto lezo ubaba uyazi ukuthi lezi zinto uyayidinga. Bheka inyoni, bheka nje ukuthi konke okunye kuyagqokiswa even notshani uNkulunkulu uyabugqokisa but into ekhona namhlanje kusasa isekho. Uthi how much more wena oyothi mawubiza ubizelwa emshadweni wendodana yenkosi ufuna ukuyazi le ndodana ungazongena emshadweni wendodana ongayiyazi ongakazi wayibonana nokuyibona. Uthi ngifuna ukumazi lo engibizelwa kuyena, ngifuna ukwazana naye, ngifuna ukuba ne relationship naye. Uthi how much more ke wena onjalo ukuthi wena ngeke uNkulunkulu wakugqokisa akupha ukudla uphuze futhi. How much more wena ukubaluleka kwakho. That's why thina we are not called ukuthi siwarisheke ngezinto zezwe. Ezezwe ezisikhashana nje ziyadlula. Okwethu ukuhlala eindabeni kaNkulunkulu. This man was speechless mayebuza ukuthi how come ungene kanjani ungagqokanga wena ingubo yomshado ngoba kukhona abacabanga ukuthi bazongena ngeindlela zabo. And liyezilanga and lelo langa lelo umuntu uyoba speechless. Uyobe ngazi nokuthi uyophendula thini. Ngobe bedlala esontweni. Ebegijimisa ama-positions emasontweni. Kuthi mangabe umuntu bekufanele afune uNkulunkulu ayofuna uJesu yena bebhizi egijimisa ama-positions azazabangwe nalama-positions akhona. Kuze kuzondelwana ama-positions. Abanye baze babulalane bebulelana ama-positions. Abantu ngendlela abalwa ngakhona bebanga ama-positions asemasontweni abalwi ngalendlela ukufuna ukwazana noJesu Kristu. Ukuba abantu bebelwa kanje bathi sifuna ukwazana noJesu Kristu, how come mina ngingamazi omunye umuntu amazi? But abantu bagijimisa ama-positions asezweni izinto zezwe bacabanga ukuthi lawo ma-positions azobafaka ezulwini. Lalela uyotholakala uzame ngemizamo yakho ukungena kodwa bese utholakala unqunu ungagqokanga. uNkulunkulu akabafuna abantu abanqunu. That's why uAdam noEva bathi beyinqunu. uNkulunkulu wafika wabagqokisa, wakhipha imizamo yabo yokuyigqokisa kwabo, wafaka eyakhe intando uNkulunkulu. Namanje sinikeziwe intando kaNkulunkulu, and intando kaNkulunkulu nguJesu Kristu yena yedwa, akukho okunye. Lalela labantu esibabizayo sibabizele emshadweni wendodana yenkosi kufanele sibadlulise kithi. Inkinga yethu thina abanye thina esishumayelayo abaphiwa abafundisi ukuthi mabashumayela abanama platforms. Inkinga yabo ukuthi bayababiza abantu mase bebabizile babagcine kubo. Bangabadluliseli kuKristu. Thina asikwazi ukubagcina kithi because thina sikwazi ukubagqokisa ingubo yomshado. Asinawo lawo mandla, kufanele sibadlulise kithi sibase kuNkulunkulu okuyena ozobagqokisa ingubo yomshado, provided umuntu uwilling ukwazana nale nkosi. Ungamlandeli umuntu ongamazi ongazange umbona, landela uJesu uwazana naye. Ngiyazi ukuthi liyashizwe lithi babusisiwe abakholwa bengabonanga. Yes, the time sisabizwa kuthiwa woza kuJesu ukholwa ungabonanga, but manje uma usufikileke kuJesu Kristu hayibo kuyakhulwa phela. Ubizwe vele ungabonanga lutho, ukholwe ungabonanga, but once wafika nyaphinda kufanele ukhule. Yazana nale nkosi ayizifihlanga, iyathanda ukuthi ibe ne-connection nawe, ibe ne-relationship nawe, yazane nawe, ulandele inkosi, uyazi, wazi ne-voice yayo. That's why abantu bagcina belandela amanye ama-voices, begcine belandela abanye uNkulunkulu, ingoba nalo uNkulunkulu abamlandelayo abamazi. Bajabulela nje ukuthi hayi ngibusisiwe noma ngingamazi ngibusisiwe uma ngikholwe ngabonanga. Yebo, before uze ukholwa vele ungabonanga, but mawusufikile
usaphile emhlabeni kuyakhula ukwazi ukuhlala uyibaby Christian fanele uhambe uzufike kwi-maturity ufike manje la khona ungasaphuza ubisi khona kodwa sewudla ukudla okuqinile ukudla kanjani ukudla okuqinile ukudla ngokuthi wena manje sewune relationship naye sewuyazana naye uNkulunkulu emhlabeni uyafuna ukuthi le yanto eyayenzeka kuAdam before one angithi wayekwazi ukuhlanganyela nje noAdam bayixoxele nje kube mnandi into eyaxabanisa uNkulunkulu noAdam nje kwaba isono nathi saxatshaniswa ke uNkulunkulu isono but mase sesikholwa kuJesu Kristu njengoba sesikholwa kuye angithi ke manje ku reversewa yonke into ukuthi njengoba uNkulunkulu wayekwazi ukuza kuAdam ayihlalele noAdam ayixoxele noAdam kube mnandi uNkulunkulu ufuna ukwazi futhi ukuthi namanje mayethanda ukuza kumuntu wakhe akhulume naye bebonana naye akazifihlanga uNkulunkulu uyayifuna this relationship but kushoda abantu abawushumayela lona leli ivangeli elithi yazana noJesu Kristu musukujabulela ukusonta ngiyaphinda musukujabulela ukuthi mina ngikholwe ebandleni elithile kuukuthi alikulideli kuJesu Kristu yazana naye uma ungeke wazane naye utholakala ugqokile kodwa kusiya ingubo yomshado and you will be speechless ngalelo langa lelo ake ngiqhubeke nayo ithi ku verse 13 then the king said to the servants engcekwini bind him hand and foot waboshwe izandla nezinyawo take him away asuswe and cast him into outer darkness there will be weeping and gnashing of teeth lalela uma ngabe nje wena uyojabulela ukudlala ujabulela ama positions asemasontweni ujabulela ifame yokuba umfundisi mhlawumbe ujabulela ifame yokuba umzalwane ujabulela nje ukuthi uyasonta ugcina utholakala ungagqokanga ngoba kuNkulunkulu abakhe uyabagqokisa ingubo yomshado wena utholakala ungagqokanga uyotholakala ke manje uyoyithola wena speechless ungakwazi nokuphendula uyoboshwa izandla nezinyawo uthe engani nami nje bengisonta engani nami nje njengoba esho nje uJesu Kristu lapha yana ku Matthew 7 engani nami ngangiprofesaya engani nami ngangikhipha amadimoni engani nami ngangiphilisa abantu athi angikwazi baphi labo yibo laba batholakale bengagqokanga ingubo yomshado kodwa nabo batholakale besehole kanye nababiziwe bonke shuthi nabo babiziwe kodwa bona gcina bedlala abanye bahambe baze bayothwala bathwalela ivangeli abantu bakaNkulunkulu engathi ungayilahla yonke leyo nto yokuyothwala uthwalela ivangeli ngizothi mina mawufuna ukuthwala muso ukuthwala lokho okwenziwa ngabantu lokho okuzokuthatha ukufaka esihogweni iza kuNkulunkulu kholwa kuJesu Kristu funa irelationship yakho naye lalela ke lokho ukuthwala okuhle ngoba wazana naye hayi ukuthi uthwele okubi but khona ukuthwala okuhle uma ngabe kubizwa ngokuthwala nakho mhlawumbe uma ngabe engakubiza ngokuthwala but akusikhona ukuthwala ngoba ukukholwa kuNkulunkulu kodwa lokho kungokuhle than ukuhamba uye endaweni ezithile ngoba wena ufuna ukuba powerful ekugcineni uyoboshwa izandla nezinyawo ukhishelwe ngaphandle bomnyameni and ubumnyama lobo obuxakile and lithi izwi kaNkulunkulu kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo this one man represent abantu abaningi abafike badlala emabandleni badlala emasontweni abanye bathunywa ukushumayela ivangeli sebaliguqula ivangeli abazange bafuna ukuhlala kuloba athumile ngoba inkinga futhi kwabathunyiwe bafike bathunywa mangabe sebefikile lapha phambili abasahlali kuloba athumile sekuyibo yiba ngithi manje sebenamagama sebefamous sekuyibo bese bemshiyo bathumile kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo but asiqhubeke siyiqedelele khona ngeke ngibe mude kakhulu already sengimude ithi ku verse 14 for many are called but few are chosen ngivala ngalo leli verse for many are called but few are chosen baningi babiziwe ngithe mina nje ubona umhlaba ungangoba ungaka gcwele amasonto baningi babiziwe many are called bathe sebebiziwe badlala abanye bayifunela ama positions asebenama positions babiza abantu bababizela kubo bangabadlulisela kuNkulunkulu kwaba nje umdlalo lithi many are called but few are chosen
Yibaphi laba who are chosen, who are few? Ngizocela wena ke manje ukuthi be one of those who are chosen, because you can be one of those who are chosen. Funa ukwazana noJesu Kristu, yiba ne relationship naye, khuleka, funda izwi, khuleka ufunde izwi, ube nesikhathi sakho noNkulunkulu. Angithi abanye babantu baye benze kanje, abantu baye bafuna ukuthi bazane nabafundisi babo, mhlambe umpostoli othile, mhlawumbe umprofeti othile, mhlawumbe umvangeli othile, noma ngabani. Abantu baye bafuna ukwazana nabafundisi babo, benze oma one on one, babhadala imali ezithile ukuyohlangana mhlawumbe nalowo mprofeti noma umpostoli noma ngabani. Kwenziwe lama one on one, kuyohlanganwe eindaweni futhi eziphambili ezinhle. Kwenziwa lama one on one, abantu befuna, abanye baya khona bethi bayoconfessa, bafuna ukuprofetha nazo zonke lezo zinto lezo. Ngizothi mina awukuyekele lento yokuya kubafundisi wenza ama one on one nabo uyohlambuluka kubona. Awukuyijike yonke lento, yenzi one on one noJesu Kristu, yenzi one on one noNkulunkulu okubizileyo. Lesikhathi leso sipreparayo, ubhadala imali ezinkulu, uye endaweni ezinhle, mhlawumbe emahotela, because ufuna ukuhlala nomfundisi othile ukuze nokwazi ukuthi nenze lama one on one. Why ungathathi the very same money kuma ngabe kunesidingo uye ehotela uthi nje ngiyofuna isikhathi sami noNkulunkulu, not umfundisi? Enye yezinto esiqabanisa noNkulunkulu ukuthi abantu bafike beze kithi bazoconfessa kithi, bathi bona bayahlambuluka kithi, kanti ngesikhathi bethi bahlambuluka kithi bese bengadluleli kuNkulunkulu. Thina ngesikhathi behlambuluka kithi nathi sesiphenduka kuNkulunkulu, sesishare iglory kaNkulunkulu noNkulunkulu. And obunye bobungozi lobo obokwenza ukuthi abantu bagcine bengamazanga uNkulunkulu. I'm not saying abantu mabangahlambuluki, kuhle ukuhlambuluka uma ngabe uyohlambuluka kumuntu othunywe nguNkulunkulu futhi ommelayo uNkulunkulu, oyothi noma sekuhlanjulukiwe ke kukhulekwe akudlulisele kuNkulunkulu. There's nothing wrong, futhi lokho uyokwenza for free. Kodwa uma ngabe kukuthi wena uyohlambuluka kumprofeti othile noma umpostoli noma ngabe umfundisi ubani othile, uhlambuluke kuyena bese uthi hawu sengizezwa sengingcono ngihlambuluke kumfundisi, that's wrong. Bekumele uhlambuluke kuNkulunkulu, uzizwe sewungcono uhlambuluke kuNkulunkulu, hayi kumfundisi. Nomfundisi naye ajabulela ama visitors alokho ezohlambuluka kuyena. Batshela abantu ukuthi ake nihlambuluke kulo onibizayo, hlambulukani kule Nkosi enibizele emshadweni wendodana yayo. Ngiyayithanda ilokhungana indodana yolahleka. Uma ngabe uyibheka umfanekiso wendodana yolahleka, uthi uma echaza uJesu Kristu, indodana yolahleko yenza kanje, yathi uma ngabe isichethe konke, yachitha yamosha konke, ihamba nezifebe, iphila impilo ebhedayo, ayizange ithi ngizoya kubafundisi ngiyohlambuluka kubafundisi. Ngiyayithanda indodana yolahleko. Mhlambe kuningi esingakufunda lapha, kufanele ke sibuyele nje kuyona, uyihlale phansi uyibheke ilife yendodana yolahleko. Yathi indodana yolahleko, ngizobuyela ngiye kubaba, ngifike ngithi baba ngonile, hayi ngizoya kubafundisi, hayi ngizoya kubapostoli, hayi ngizoya kubaprofeti. Kunobungozi ukwenza kanjalo. Yathi ngizoya kubaba, ngizothi mina thola isikhathi sakho wena nobaba, uye kubaba wena, uhlambuluka uwedwa kuye, ukhuluma naye, whether uyakuphendula noma akakuphenduli, but okusala uma ukhuluma naye uwedwa naye uyakuzwa, and nawe uzozizwa uba free. Nendodana yolahleko yathi ngizoya kubaba, and ngempela yaya direct kubaba. Nathi sibizelwe ukuya direct, thina nje sona ama mediator, thina ukuthi sichannel abantu, sibachanelele ukuya kuJesu Kristu, hayi ukuthi beze kuthina bakholwe kuthina. Yathi indodana yolahleko ngizoya kubaba, yathi saya kubaba, nyamthanda kubaba, wayiboniza lapha ngoba yayiza ngeqiniso, wayiboniza, and ubaba uyowagijima endodaneni yakhe
manje how much more nawe uma ngabe ungathi ngifuna uNkulunkulu, ngifuna ukwazana naye, usho ukuthi wena ngakuvalela ngaphandle, wena kubheke nje angezi kuwena egijima. No, nakuwena uzoza kuwena egijima ngoba manje ufuna ukwazana naye, ufuna ukuhlambuluka kuye, ufuna ukuba ne-connection ne-relationship naye. And-ke manje ma wenza kanjalo uzoba yilaba abayi-few who are chosen. Ayithi thina sithanda ukubukwa abantu, that's why many are called. Sithanda nje ukuyobukwa abantu, but few are chosen, abathi nje ngizifuna ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ngizothi nawe namhlanje akuyithole ebukhoneni bukaNkulunkulu ukuze uyokwazi ukuthi uthole this wedding garment, le ngubo yasemshadweni, ukuze ukwazi ukuthi wamukeleke kulo mshado. Ungatholakala unqunu, ungatholakala ugqoke ezakhe ingubo ezingcolile ezingafuneki emshadweni, ungatholakali usuboshwe izandla nenyawo kuthiwa kufanele ulahlele ebumnyameni la uyofika ukukhale, kube khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Laleli isikhathi nje mawusaphila sisasekhona, you can do better, ubuyisane noJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwakho. uJesu letha lesi parable la ukhuluma indaba enkulu efihlakele mayelana nombuso wezulu. Ungabi laba abaningi ababiziwe, yiba yilaba abayi-few who are chosen. Igama lami ngumduduzi wakwaShabangu. uNkulunkulu emuhle akubusise usezwa le message, futhi ngaphinde ngikucela ukuthi uyiphinde ukuze uzoyizwa izingene kahle, uphinde ube nesikhathi sokufunda futhi izwi. Mina nje ngikudlulisela kuNkulunkulu, angithi mina uze kumina, nabantu bakhona abanokungithinta bethi bengicela mfundisi ukuthi ngize kuwena, ngiyafisa nje ukuthi ngizohlambuluka. Ngithi ngisathi ngisakhuleka kuvele kufike lento nje, yabona lengavumi le eyalayo. Ngigcine sengi-understanda futhi uma ngabe sengifunda leli izwi ukuthi la abantu mangabe befuna ukuzoza kimi kunobungozi, ngoba the more beza kumina ngiyogcina ngikhukhumala, ngiba ne-pride, ngishare iglory kaNkulunkulu, and nabo manje bayogcina bevimbeka ukuyiyela direct kuNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise emakhaya nonke. Amen.